Sanibonani bafethu, ziyenzeka izinto mina ngiyamangala. Solo namhlanje nje ngila esigodlweni bafethu. Ngiqhilaza ngendlela erayi ngithi ke lo ngibesizakala abantu. Lokho nje kuyangijabulisa. Bafethu asijwayeze kaloku inamba yami ile nihlezi ngiyikhipha public. Kwesinye isikhathi kuyokwenzeka ungangitholi bese ufile. Le number lezi zijwayezeni ukuba free ngayo manje mina anyone inamba yomsebenzi 072 744. Uyayibona into enjalo? Uyabona ligenge evamise kuthiwa uqubulisa umuntu athi bam esigodlweni. Ubungazi umsebenzi uzoba ngakanani after sesihlolile nje into yakho. Ile genge lelithanda ukuthi hamba lapha uzova lapha. Hayi ngaba vele hayi ekuhlole nje nokuthi ahlole nje angisabi. Angisabi. Yabona nina nikeza nabantu inamba because kwesinye isikhathi kunesikhathi engihlola ngazo la. Uyabona? Kwesinye isikhathi thola ukuthi sesenza umsebenzi wangaphandle. 0727447804 or 0818362265. Okazohlola uyazi. Asigeje shaya ecaleni la. Thokozani. Abanye bangofakazi emazweni. Kunjalo bafethu. Thokozani nakusatha ngavailable esigodlweni.